Joshua 24 verse 13. Nganinika izwe eningakhandlekanga kulo nemizi eningayakhanga, nihlala nokho kuyo, niyadla ezivinini naseminqumeni eningakutshalanga. Babizwe lakho lihle, asilikhulume ngokuzehlisa, ngokukholwa nguwena, ayingokwazi, ayingokujwayela, ayinangokuphakama. Akube wena okhulumayo through me, ngoba wena wazi isifiso nesidingo zabantwana bakho. Siyakubonga ke Nkulunkulu engcwele ukuba ezizwe lakho likhuluma, izimpilo zabo will never be the same again, in Jesus' name, amen. Asiye ku 2 Corinthians. Ngokuba niyawazi umusa wenkosi yethu uJesu Kristu, ukuthi nakuba ecebile waba mpofu ngenxa yenu, ukuze ngobumpofu bakhe nicebe nina. Incwadi kaJoshua, it's an interesting book, ngoba uJoshua ezisimazi, he was one of the generals owabantu ababe close to uMoses. Uma kushona uMoses, uNkulunkulu wabe seappointa uJoshua, njengoba sasonke ukuba uMoses wahamba nabantwana bakaIsrael 40 years ehlane, ebakhipha ezweni lobugqila, uNkulunkulu emthuma back and forth ukukhuluma nenkosi ukuba idedele abantu, inkosi yaseGibhithe, kodwa inenkani. Ziqhubeka isikhathi ke, siyazi ukuba wagcina ephumile, and siyazi ukuba wagcina engafikanga ezweni lesithembiso uMoses. Now lithi ke iBhayibheli, uNkulunkulu wabesekhetha uJoshua. uJoshua omunye wamadoda ayi-12 ayethunyelwa kuba abezinhloli. Uma esehlola abuya nereport ethi cha, impela solidla izwe. Abanye abayishumi, njengoba sazi, babuya nereport ethi hey, laba bantu bakhulu, babig. Now incwadi kaJoshua as a book, it's not one of those very popular books, but ihlukeniswe izigaba ezintathu. The first 12 chapters akhuluma ngokungena kwabantwana bakaIsrael bengena ezweni lesithembiso. Now the next 11 chapters akhuluma ngo how babelana abantwana bakaIsrael, bazalwane, ngezwe leli asebelithathile. Bakhona abazalwane? And then the last 2-3 chapters are interesting because uJoshua usegugile, sebabelena, ngithi izizwe ziyi-12 kaIsrael sebabelene ngezwe, sebesettlishile khona, sebabelene ngezwe in the following chapters. But the last 2-3 chapters, uJoshua isegugile, over 100 years of age, usekhuluma nabantwana bakaIsrael. It is in this chapter in particular, ku verse 15 wakhona, iscripture sidumile elithi namhlanje decidani ukuthi muphi uNkulunkulu eniyomkhonza. Ngesikhathi befika lapho abantwana bakaIsrael, they abandoned the true God. Amen. They abandoned the true God and baqala baworshipa onkulunkulu abarong. Ingakho phela uJoshua ethi decidani namhlanje ukuthi imuphi uNkulunkulu enizomkhonza. Now ngesikhathi ke ekhuluma specifically kuleli verse, uverse 13, usebakhumbuza ngezinto uNkulunkulu abenzele zona. The last two chapters, 23 and 24, ubakhumbuza ngezinto uNkulunkulu abenzele zona. Hallelujah. Ubakhumbuza ngezinto uNkulunkulu abenzele zona. Now in this chapter specifically uthi khumbulani ukuthi uNkulunkulu unenzele umusa, nihlala ezindlini eningazakhanga. Lezindlu enihlala kuzona anizakhanga, ngoba of course there were people occupying. Am I making sense, bazalwane? So namhlanje mawusucabanga into yasePalestine and Israelites, sizoba usuzoyilocate within the scriptural context. The political issue isizoba within the scriptural context. Now there were houses already ayisakhiwe. So uthi uNkulunkulu la, na nginikeze izindlu eningazakhanga, nginikeze imivini eningayitshalanga, ngoba abantu basebevele beyitshalile. Nikhona bazalwane? So uthi konke lokhu uthi ngisho neminquma ekhona anitshalanga, lokhu eninakho anikusebenzelanga, kodwa ninakho. Hallelujah. So ingakho ku verse 15 esethi now decidani ngempela ukuthi nifuna uNkulunkulu onigixabeza ngezinto. Ningazisebenzelanga noma nifuna uNkulunkulu onizomsebenzela, ozonikeza izinto enisebenzele. Niyangunderstand, bazalwane? Ngifuna ukuya somewhere. As you understand ke now the context ukuthi sivelaphi. Ngelinye ilanga, I think it was several years ago, yabona moya eThekwini, udlule e Pavilion and then ungene kwi Spaghetti Junction. Now lapho ngiyakhumbula kunezindlu several years ago, angaze emuphi unyaka, kunezindlu ezikhona njengamanje ezazakhiwe uhulumeni. Zabafika zathi siqedwe kwakhiwa, abantu bazi-occupy. Azi-occupywanga abantu abebe ne-title deed yazo, kodwa za-occupywa abantu ababenganama-title deeds azo, okusho ukuthi kwakungabona akwakumele bazi-occupy. Okuchaza ukuthini? Okuchaza ukuthi labantu lezindlu bazi-occupya illegally. Am I making sense, bazalwane? So kwakungekona emthethweni ukuba labantu ba-occupy lezindlu, kodwa ngenxa yokuba babe desperate for imizi, for shelter, bathi, "Hayi, nansi imizi siyayibona isiphelile." Bagijima bangena, yize i-title deed babengenayo. Angisazi isitori sakhona sagcinaphi, kodwa ngiyakhumbula kungenwa ezinkantolo, kuphunywa, ngoba awukwazi ukuvela umsuse nje umuntu uma ese-occupyile indlu illegally, kufuneka ulandele umthetho. Kodwa engikukhumbulayo, kwaba iminyaka lelo kucala lesahanjwa. Angazi ke noma bagcina bephumile noma umasipala wagcina ebakhele ezinye izindlu yini laba ababe occupya, akwakumele ba occupy izindlu legally. Nakanjalo nakuthina, bazalwane, uNkulunkulu usesibusisile. Uma ubuyela back to scripture esifundile ku 2 Corinthians chapter 8, lithi, awukhumbuli yini ukuba uKristu yize ayecebile? Uyakhumbula ngesikhathi ezobonwa ngesikhathi ezalo, nakhumbula konje wayibonwa izazi, nale gama engilifunayo lesiZulu, izazi. Now izazi zaziphethe amagolide and they say they were worth millions of dollars, okusho ukuthi ukuhlupheka kwaba by choice, if kukuthi, not if, ngoba wagcina ehlupheka, kodwa it was by choice, not ngoba wayemele ngempela ukuthi ahlupheke. Am I making sense, bazalwane? Lithi ke iBhayibheli, anazi yini ukuthi uKristu yize ayecebile kodwa wahlupheka ukuze ukuhlupheka kwenu kuthathwe uKristu esiphambanweni? In other words, kwaba ne-exchange esiphambanweni yokuba ukuhlupheka kwami, ububha bami, ipoverty yami, uKristu ayithathe ukuze mina ngiphume ekuhluphekeni, ngingene ekucebeni noma ngingene ekungaswelini. Kodwa bazalwane, yize une title deed yokuba akumele uoperate ekuhluphekeni, uma ungenile imizi isiphelile, i-empty, kunabantu abazongena bayi-occupy, the people of darkness, abantu basezweni. Kunama-positions, bazalwane, uNkulunkulu asibekele wona. There is wealth uNkulunkulu asibekele yona, kodwa ngenxa yokuthi i-nature, bazalwane, by nature any vacuum has to be filled. Any space esikhona kumele sifilwe either by air or by someone, but there is no vacuum. Hawu, nikhona, bazalwane? Now nakanjalo kunabantu who are occupying positions but illegally, ngenxa yokuthi those positions abelonga kuwena, kodwa ngenxa yokuthi wena awunendaba vele, u-comfortable where you are. God wants to elevate you to the next level. Ufuna ukukunikeza imizi ongayakhanga, ufuna ukunikeza amasimu ongawalimanga, ufuna ukunikeza greater things. glory to glory, to move you from one level to the next level. But let me tell you, kunabantu who are occupying your position right now. Kunabantu who have taken wealth which belongs to you. Kunabantu who've recorded CDs engabarekhode wena, badumile. uNkulunkulu bengafuni badume, bekumele ngabe kudume wena. But let me tell you, because nature takes space when there is vacuum, nature fills that vacuum. Someone had to take it. Maybe it is a person of darkness, maybe umuntu osezweni, maybe umuntu ongasindisiwe. It does not matter, because wena uhleli, you are not doing something, you are comfortable where you are. But God wants you to move to the next level, like the people whose houses were finished. When they did not occupy those houses, other people said, "We need them. Thina, we want to take those houses." Like the same way, you are supposed to have moved to the next level, but ulele, you are comfortable, you are stagnant, you are not moving to the next level. Hallelujah. Kufuneka ngabe usumuvile la ukhona, kodwa uhleli, you are comfortable, you are so happy to be where you are. UKristu useyakhile lemizi. Hallelujah. Webazalwane, ithi ngini-challenge namhlanje. Kusukela namhlanje, njengoba ku-2017, 2018, 19, 20, 21, 22, I declare that wonke umuntu okhona la osebenzayo must own a property. 5 years is enough time for you to do something. Iman bazalwane, I'm saying 5 years from now, uma usebenza noma ungakasebenzi, usuqedile esikoleni, nikhona bazalwane engibaxolelayo laba basafunda, uNkulunkulu usewuqedile vele umuzi wakho. Aningi-understand, webazalwane? God has already. Property is an investment ekhulayo, bazalwane. Your property may be worth 100,000 this year, but next year it will be guaranteed to be worth R110,000. Or four room, 10 years ago ubuthola u-four room ngo-50,000. Ngo-50,000 ngeke uzuthole ngisho ne-toilet manje. Nikhona bazalwane? Imizi la iCC, 10 years ago, asikhulume ngale site lesikhona njengamanje, sayithenga thina ngo-105,000. Try and get the same site, it was 5 years ago, ngo-105,000, ngeke uzuyitholela imbala. Angisakhulumi nange-CC. Am I making sense? What does it mean? It means the values have increased because there is demand. So wena, why unga-invest kuyona? Bakhona abazalwane ekuseni? Bakhona abazalwane ekuseni? Now asambeni. So you are a blessing carrier. Kuneculo bazalwane esiliculayo elithi, "When the praises go up, his blessings come down." Bengilithanda. uNkulunkulu ngitshele 2 days ago wathi bengaphinde balicula, because blessings do not come down because of praises. Blessings have come down already because of Christ. Awangizwa bazalwane? Blessings are already yours because of Christ or because of what Christ has already done for you. So praises are not for God to release blessings, but praises are positioning you to take you are the problem, not God. God is not the problem, you are the problem. God has already finished the work. It is you who has not. Imani bazalwane, mangavula iradio manje, mangavula iradio ngithi, "Themba, ngicela usivulele iradio," ukhozi i-transmission yalo ivele ikhona, kodwa mina angiyivulanga. Umuntu angayivulanga ukhozi mina, but the transmission of ukhozi is already here now. Uma ukhozi luhihiza, angifoneli okhozini ngithi, "Wempanza station manager, yindaba ukhozi lingakhali?" Ngibheka kwiradio yami, because the problem iradio yami, it is not ukhozi bazalwane. The problem, it is us not receiving what God has already given to us. Mangafonela umpanza ustation manager uthi ukhozi alisebenzi, uzothi, "Hamba ubheke ireceiver yakho." Inkinga ikwi-radio yakho, inkinga ila kuwena. God has already blessed you spiritually. God has already sent his son to die for you. He has already sent Jesus Christ, the King of Kings, the King of Glory, the Alpha and Omega, the one who was, who is and is to come. He has already come down. He has already died for you. He has already blessed you with all spiritual blessings. You are blessed coming in the city. You are blessed going out the city. Open your receiver this morning. Open your receiver this morning. The problem is you, it's not God. The problem is wena. The problem receiver. Open your receiver namhlanje. Cala sasinyakazisa sibheke u90.8, u90.1, 91.0 ithi khokhozeka kangcono. Qala salama aerial e-TV sasesinyuke bethi isihamba kanjani, isi-right, kusho umndeni wonke, uphinde uyithinte left, kuthiwa wow, ungawusanyakaza because you are now ready to receive. We are the problem, not God. So don't say when praises go up, blessings come down, because blessings have already. Shout and say, I'm already operating in a blessing. You are a blessing carrier. When we are not a blessing seeker. We are not a blessing seeker. We are not a blessing seeker, but you are already carrying a blessing inside of you. Uthi Matthew 11 verse 12, the kingdom of God suffers violence. Because kunabantu abangancengile emnyango. Kunabantu abathi hayi asinendaba nabazalwane, bahleli, they're not doing something enough, bahleli balibele ukwenza izinto ezingabalulekile, balibele ukuhwebhana bodwa bebanga ini nani nani, bathi thina we are going to take it by force. They are taking it by force. Namhlanje I've come to tell you, mzalwane mntanami, ukuthi namhlanje take it by force. It's already yours. Take it by force. Stop being modest. Move namhlanje. I want you to move to another level. God has already blessed you. The problem is you, it's not him. Take it by force. Shout and say, I'm taking it by force. It's already mine. It's already mine. There are times when there will be persecution in your life. Mhlawumbe uzoshintshelwa osebenza nabo, mhlawumbe uzoshintshelwa abasekhaya, ama-friends. But in the middle of persecution, just continue to say, Nkosi, I'm blessed. Because khona kade sikhuluma naye this morning, uyoyenza i-testimony isikhathi sakhe emsebenzini, uma ifika babe nomona ukuthi uyithole kanjani i-position, baqale bammaka, bamsebenzisa kabuhlungu. But if you know you're already blessed, if you know you're already blessed, even in the middle of persecution, uthi Jesu in the book of chapter 5 Matthew, blessed are the poor in spirit. The poor in spirit are not the poor in money. Asilungisele bazalwane. Blessed are the poor in spirit. Those who are poor in spirit, laba abalangazelele i-righteousness, abanxanela ukulunga. Nikhona bazalwane? You are poor in by being poor in spirit, it doesn't mean ukuthi you are poor. Kumele uNkulunkulu uthi ubusisiwe ompofu. Cha, akakhulumi ngokuba mpofu physically, ukhuluma ngokuba mpofu emoyeni. Ukuba mpofu emoyeni ukulangazelela uJesu bazalwane. Ukuba mpofu emoyeni ukulangazelela, it's knowing that there is something inside of you eshodayo uma ungasindiswa. There is something, you just know that something, ngiyazama yonke into kodwa angiphelele, I'm not complete ngoba ushoda ngoJesu. So you are poor in spirit, ushoda ngoJesu. Nikhona bazalwane? So bese mayiqhubeka ethi, rejoice and be exceedingly glad when you are being persecuted. I've just gone through the most difficult time of my life in business because of persecution. But in the middle of persecution, I kept saying, I love those who are persecuting me. In fact, when I was saying to Ubaba Majozi, ngithi mina, in fact, when their situation has changed, I will be the one saying, here is R1 million. I'm blessing you not because ngikukhombisa ukuthi nginemali. I'm blessing you because I'm just showing you that mina I'm not going to do what you did to me. Bazalwane, oh, I understand. That's how thina bantwana kaNkulunkulu we behave when we are being persecuted. What do we do? We rejoice and we become exceedingly. Akasho uNkulunkulu ukuthi be glad. Uthi uJesu, be exceedingly glad. Because in the middle of, because you are blessed, you'll be, sorry, because you are blessed, you'll be persecuted because you are blessed. Hayi, ningizwe bazalwane. You'll be persecuted because you are blessed. Because of that blessing uNkulunkulu ayibeke kuwena. One of the problems esabhekene nayo as isizwe simnyama is the advancement yomuntu omnyama omunye kube ngathi isishwanisa phansi thina. Kanti ayihlangene nawe, iyokuthi uyi-celebrate. Because you are blessed, you'll be persecuted. So I want you to understand bazalwane, as ngoba uNkulunkulu uzoqhubeka anibusise kakhulu. La e-HOC, ithi ngixoxele, uNkulunkulu uzoqhubeka anibusise to another level. But if you are not ready for persecution, because with blessings come persecution. With blessings come attacks. With blessings come all sorts of challenges. Things are going to fall kuwena, but when they fall kuwena, even in the middle of ukushayeka, uma nxeba nxeba, uma mayitwa yitwa, uthi I am blessed. No one can take the blessing away from me. I am blessed. Even when you are dripping, just know who you are. Shout and say I'm blessed. Shout and say I'm blessed. How do we receive? Asiqale ku-Ephesians 1:18. I pray also that the eyes of your heart, the eyes of your heart, amehlo enhliziyo yakho, akhanyiseleke, that you may know that which he has called you, the riches of his glorious inheritance in the saints. So there are riches of a glorious inheritance already deposited kuwe, and his incomparably great power. So there's great power, there's glorious power, and there's power that works mighty strength in us. So what am I saying, Gwen? If your eyes of your understanding are not enlightened, if your eyes awavulelekile, uma amehlo akho engavulelekile ukubona lesi sibusiso uNkulunkulu asibeke kuwena. Thank you. Uma amehlo akho engavulelekile ukubona lesi sibusiso uNkulunkulu asibeke kuwena, we can do anything for you, kodwa ngeke uze operate in a blessing. Every morning mawuvuka ekuseni, you'll wake up saying, Nkosi, bless me, asking for something that God has already done. Every evening mawulala, you'll be seeking a blessing. But if you understand that you're not a blessing seeker, but you are a blessing carrier, your life will never be the same again.